Wenze njani manje kwenzeka lutho nje? Mama uyabona nje ukuthi incane lento alifuni ukungena indlela yakhe incane. Uthwala. Yo, hlamba ngigcobo uvaseline ezongena kalula. Hayi ngibonile nje uvaseline usiza njengamanje. Mama, ingalo yomthetho phela lo ubhofela wangampela. Bengangena la kuleya futhi into engizoyenza nje namathambo azovela agcwele iswini uhlala umhlaba. Unabona lokho? Ngizomithisa within 3 hours. Mkhize. Ubani? Ngeze nsisi. Hey, ufuna lana? Hey Mkhize, awuboni ukuthi sinenkinga lana? Uyasho. Yebo Mkhize, uyazi umuntu angasakwazi nokubhoksha phela la ekhaya. Kanti ngithi ngiyabhoksha lafika nebhokole lumsele la ngikhiphe toilet. Ungokushida manje ngokushida abacabanga. Mina ungithathisa u5 wangininda nge69 yakhe. Kuyimanje ngisanuka yona. Yabona Mkhize, mina sengiphela ngicabanga ukuthi vele sathi impahla zethu siphindele emuva la ehlala khona. Hey, ngeke mina ngisho umacele la. Siphindele kanjani emuva? Manje futhi enze njani? Yazini, somele sidile naye le ndoda le. Uyabona bafo. Uzofa semnyuse lo mjito. Usijoyina ngapi somkhulula? Awahara nje ayabishi. Follow. Basi. Let's pause the video for a minute, guys, and give it up for our today's sponsor, which is Proton VPN, a high-speed open-source VPN service trusted by over 100 million people worldwide. And did you know that with Proton VPN, you can protect all your browsing activities? It safeguards your privacy using strict no-user activity logs policy, making sure all your activities remain confidential. And with Proton's built-in ad blocker, protects you from malware, ads, and intrusive website trackers. And you can connect to over 5,000 servers in 91 countries on all your devices, making sure you are covered wherever you go. So don't waste time. Get Proton VPN for free forever or upgrade to the paid version to have access to the highest speeds and premium features. All you have to do is go down to the description below and download Proton VPN today. And with the elections coming up, it is important to have Proton VPN to have access to the news during the process. Now let's get back to the video. Ngibongithuba lokuthola isitofuze sihle kanjena ngibongithuba. Ayi umuhle kodwa mama jealous down. Ngiyabonga sandisana. Yo, ukuthi wawungaqali ngani ngamvele uze ubhizi nalabo ngcoba abamnyama njengathi ilahle. Hayi nakho ngizokuthatha apha imseleko. Wawuzohamba ubheke ema-police station uzozungigubhulule mama. Hayi baba kahle. Yazi kodwa phela baby kade ngicabanga la ukuthi yazi maybe since kuyisekuseni ama-muscles akho ngenzeka ukuthi relaxed. Masingazama mhlambe lingangena manje. Hayi suqalile awuthanda ukuzama awukahle baba sengigqokile phela mina manje sizama mase sibuye. Hawu. Hayi kulungile mama. Ngicabanga ukuthi ngibe ngiyovusa le insizwa zingalala ilanga lize lingene ezinqeni. Ngoba Ngeze. Wena madoda phukani. Hey, kubani ushawa kwenze njani? Hayibo. Unzenjani msale? Nifuna ukungihlasela kwami? Manje uzirisiphambi sami nakudele kwami. Ekiyano sandani. Nenza, ngizakhumbulana. No, besitshela ukuthi yena khona isigebengu mhlawumbe singene ngaphakathi sizoshaya. Ngiyabona ke ningaphinde niyenze into ebenzama ukuyenzela kwami, right? Hayi, ngeke kwenzeke. Yeah. Layela nana ke nina nobabili. Into engifuna ukunitshela yona ukuthi mina noma cele njengamanje siyayikhipha. Oh, asafakeza. Ngiyakhothela kuyani. Niyogezana. Hayi. Ukuthi wena mseleko usijwayele ukuthi mekuphuma sambe sonke njengomndeni. Yabona ke lonto ukuthi nikhiphe nonke esumndeni. Iyogcina le ngeke iziyenzeke la emagcikeni komseleko siyezwana. Yes, abantu abazohamba imina noma cele. Hayi uquqa. Thina mase sisenza njani thina? Mama nihamba nifuna ukuthi ngempela le ngisale clean izosclean. Izokhuluma thina yini? Lela nana ke uyazi ke wena routine yakho usuka la uthatha ispade uqala ngemuva ukhipha idindi yazi kayiphele egcekeni noma kuthiwa isekho uyibheke nawe uhambe uthatha umope yonke lento ngifuna ukuya kushaya la like a diamond
Okay. Right? Right. Mama shesha sambeni. Angifuni ukuthi madoda kube nenkinga la mangibuye. Singaxabana. Hawu hey, Macele, hey, wazwa muhle mama, hey. Morning boys. Yeah. Uyaqala ukuthi muhle namhlanje. Hayi no. Noma uncoba ngoba ehamba nami. Hayi yo. Sambeni. Nisana kahle boys ne? Mkhize wenzani? Bastard. Sambeni mama. Mkhize. Yabona Mkhize. Singikhathele mina umsebengezo. Ngifuna senze njengesibongo sakho yeso. Simvove lo umsebengezo. Ngikhathele uyena mina. Uyazi kodwa amapholo into engiphatha kabuhlungu ile ukuthi umacele sesimblowela okhisi emoyeni. Lo mjida uneyinsimbi. Ake simjimele. Emebuya siyamkeka yeso. Nginawe bafo. Khuleka unazi insimbi lasami. Mama. Ngeke yazi ukuthi igazi linokungishiya. Khona into engangiphethe kahle. Yini nje baba? Yazi baby, ukuthi ngempela sengingahamba ngishiya umuzi wami namadoda awu2 engingawazi. Yini manje bazokwenzana ngoba? Hayi nje mama, angiwathembi mina lamadoda akho. Ngicela ukuthi masifika lapha kuleti yakho eyinzipho mama, ngizokulindisa nje mina noma u20 minutes noma u30 minutes, mase ngiyabuya ngizogada umuzi wami. Ngiyacela mama uzongifica la ekhaya. Okay baba kulungile. Ya, asambeni mama. Yabona amapholo. Ukuqeda le case. Ukufika lo kuyijayela. Ufika ngase 6 hours now. Mkhize. Shaya insimbi manje. Uyazi mina ngake ngishaya insimbi. Hawu, njengoba wakaza ishaya insini. Ibeke la, kube nsami, ibeke la. Hey, kamavovo. Le nsimbi yasindi izokuvova mnumzane. Engathi awungazi kahle wena amapholo. Ibeke la. Oh. Osana, boss. Okay, uyibamba kanje ngisawokha amanzi lapha. Khulileka amapholo. Eshande kabili kathathu. Hayi, ngiyakuthela. Hawu bala lolu. Boss, 1. Hayi. Hey dad. Pholoba. Kamavovo. Hayibo, kamavovo. Ngoba uthe wona uyayishaya nje insimbi. Uhlangana nomseleko. Ufuna ungibulala zenja. Lalela. Ngoba ngiyakubona ukuthi insimbi iyakusinda. Lalela yazini, ukufaka kwiboxing. Mark Tyson. Hayi, vele ngangijimisa uBaby Jack Matlale. Mark Tyson. Come on, Bulwas. Come on, Bulwas. Pholo bazini manje kwazisho. Washaya mina manje. Qina, kumele ngikushaya ngampela kanti ucaba isadlala la. Mase sishaye ngampela ndoda. Yabona njengoba ulala laphansi, nimseleke ungayifana lala kanje phansi, yes? Hayi, kodwa uqinisile. Hayi yo. Angivuza. No, futhi. Ngazabona. Skila. Hawu, Sele come on. Right, hawu, sendizona kuye. Right. Yeah. Hayi lungile. Buka lapha. Usike banjani kunje? Mbabela ate lapha. Usike banjani kunje? Hayi, lisalile izinyo lapha. Nizamkwenza? Yini manje? Kubuhlungu Isandla. Nizamkhumbulani? Nangabe umuntu oqhamuke nale idea ukuthi sikushaye. Umsele nango uthe uzokuvova, uzokwenza isibongo sakhe, akuvova njengoba akuvova. Lusilela nina.